Awugcina wenze njani ngalela daba? Indaba iphi iphi indaba? Le kwami intombi yakhe. Eh le ntombi yakhe le. Uyaphika ukuthi ayishaya ingane. Azi lapha edladleni kufika ukhulelana wangithatha wathi angiphelele. Selapha kusabela. Ahambise nje esinye isikhwama esigcwele amaphilisi. Gcina utheni uzogcina uzongibhadalisa yini indaba yefoni? Ngikubhadalisa khona uplane nami mngani ngizamile. Oh ngiyabonga yazi ngithanda ukuba. Hayi mngani, kungathiwa nje manje sebeyaqhamuka nje ngenze njani impela. Ungakusho nje lokho bafethu. Isikhathi esingaka nje sebevele uyaqhamuka nje sevumbuka. Eh angimazi nami kodwa nje mina uma ngithi cha ngifihla izolo. Uma ngithi nta hayi bo, indoda yami Nayi ishaya umfana. Ngase ole. Kancane kancane dali uyayikhipha kimi. Kancane kancane dali uyayikhipha kimi. Yeah, uyayikhipha kimi. Yeah, uyayikhipha kimi. Hayibo mngani bekwenzakalani izolo? Ngikutshela ke phela uPretty akazange sasitshela ukuthi athenge ifoni akazange sayiqedele ukuyikhokhela kusho ukuthi 250 abafuna basamjaha for 250 ngikutshela 250 mngani. 250 Nawe thanda indaba zabantu ozaxoxela. Manje uyagcina utheni indaba yezolo? Uzongibhadalisa? Kuyalunga mngani. Inkinga ukuthi umama usezoyifaka phambi kwakusasa. Kodwa Kodwa nawe mina ngifuna kusasa imali. Kanti awulinge yini nawe Pretty? Ingqondo engasebenzi. Sizosifuna manje imali asisonga phela thina ukuthi hamba uthenga ifoni Yazi noma kodwa ufuna- siyokusiza mngani Mngani Uzoba into umngani wami. azoyenza nje akavele athi uzobanikeza ngomgqibelo. Bayifuna kusasa ngolwesihlanu banengi. Bonke ababona ukuthi babebheke kanje abantu nabo ukhona uzoba abantu babebheke kanjani mina nje labafana ngiyabasaba ngeke ngize ngisukele nje ngiyothenga into. Basabani? Ngiyabasaba nje. Basabani? Ha ngathi amaphara Abona amaphara. Kodwa nje indlela Bayilungele nkosi. Hayi. Oh manje bayilungele. njengoba imali sebeyifuna nje sebeyifuna ngo-180 Wena ukhona into abafuna ukuyithenga? He mina nje yabo labafuna ngiyabasaba nje yabo Ngaze ngathi ngiyabazwela. Ngibacabangelela nje phezulu abanye abantwana nini. kuyabonakala ukuthi shoot something. Hayi ngiyanizwa ngizozama ukukhokha le mali nje noma nganansi imali. Uzoyithatha buda mngani. Ngizophana ngizohlanisa uma ngahlaniseki nosisi wami akekho hambe nenefoni. Ngabe ubanika ifoni. Uhambe nayo nje ngiqeda ngokutshela. Sure. Hayi. Nokwami uNkulunkulu akakwazi and inkulu. Hayi inkulu. Kodwa nabo sebengaze bakujahela ukuthi Nina ngibona mina jida namhlanje uNkanyiso. Nkanyiso. Oh, Nkanyiso lokhu ngimgcine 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 ekuseni. UNkanyiso wafika wasitshela leli plan leli izinto ayesitshela ngazo siqeda lapha sizambona sethule sekuthulakele. Hayi le ntwana le iyaqhaqhazela ihlezi iqhaqhazela. le. Hayi wena ungayifunda ntwana. Hayi njengokutshela le ntwana hayi ukuthi angiyifunde le ntwana inkinga ingena eshunini iyaqhaqhazela le ntwana le njalo iyatatazela. Iyadayisa le ntwana le. Ish, umuntu wayigcine nje uthi shawa umoya kanje iphume ngaphandle manje namhlanje phela manje ingane iyeza manje. Relax khona la ngaphandle. Nxa ngibhedela mina le kamera. Relax la ngaphandle ndoda ish. Hayi bo, Izofika le ngane. awungiboni nje mina ngiyimpuphu yakho. Ha, ndoda manje ufuna ubaba wena kunengane hayi baba. Hayi Relax bo, khona la. buka la, buka la, Buka la. buka la. Boy, nekamera lami nawe unekamera lakho. Manje ke, Hayi, qeda nebhizi mase sekuba njalo. hayi isithiwa ke la idanda bo. I-town. Ish. Le ngane nefoni yenza njani kanti majidi? Hayi le ngane lena mfethu eyi le ngane le. Hayi baba, hayi ngeke. Imali phela iyadingakala hayi bo madoda. Kwenzakalani ngefoni kwatholakala nje ifoni. Ingane Hayi, le le ngane kumele yasijwayela. sikhombise ukuthi sinjani thina manje. Ya ya. Kumele ukhona. sikhombise ngiyayibona iyasinema sifikile lapha ngathi. Hayi lo mngane wakho amehlo amakhulu lo. Ngisathanda ukukhuluma ngakho ngingakho ngikhulu. Yasineka bathini. Kumele sifake emgqeni, sifake emgqeni. Akuyo lo umuntu obambana. Yiyo le ntwana futhi. Yini manje intwana amajitha? Ozama ukubhalela intwana la, ingadluli intwana ozama ukubhalela intwana la. And wathi ukuthi ngathi Mntwana nikhuluma ngayi manje ntwana. Le ntwana leyo akhona over leyo ntwana ingadluli. kuna nabantu ekitchen. Ungajampi, nawe ungajampisi phela. Eh. Ungazami ubaleka baboza la eh. Baqhamuzisa amehlo. Stop. Hayi ngiyefaka ngekhaya. Uyakini? Ya, ngekhaya. Manje sonkele baba, sonkele baba. Hayi bo baba. Uthi hayi bo kubani? Awunamali. Chomi yazi ish. Inkinga zami ziningi. Yazi ziningi. Ziningi ngani manje Chomi? Ey, Ngisabhekana nami ngikhulekani manje. Hayibo. Usakhulekani? Ngiyayisola nje kuyimanje. Oh, kodwa bakutshela ukhulekani wathi ungayikhiphi le ngane. Ngiyagcina bese kuba njani Chomi? Uzoyondla phela ngithi washo. Uzoyondla ini? Ngcono ngizwe ubuhlungu once kuphele. Hawu kuyafana. Ubuzobuza ubuhlungu once usakhulelwe. Kusho ukuthi ubezobe kunaka phela. Kungcono nje ukuthi ngoba ngisikhiphe khuleka bezobabuka 9 months zonke lengane la esiswini sami. Hayi, bengeke ngikhona nje. Kodwa ayibukayo manje usuyagula. Soba right. Ugulela abanje. Hayi, Chomi nani niyazenza shame iy'ndaba. Hayi, kodwa phela-ke Chomi. Hayi, nami nginazo mfethu iy'nkinga. Tshela phela yazi bengingakakubuzi ngakho. Hey Chomi, azi nje noma mfethu uvisa ngaphelelwa umsebenzi esikhaleni mfethu lapho noPretty mfethu. Oh, ngiyazi mina nginey'nkinga mina. Phithizela abantu la. And futhi asifuni ukuthi yabo lento esiyenza manje yabo la esizoyenza njengamanje. Lona nto ngiyanginyanyisa ukuthi akushaya ngesikhwehlela khona manje. Relax relax relax. Inzima bafethu. Buka la buka la usenzela into ebe easy mfethu. Asidingi ukuthi siye sikubambe yabo. Sicela sikhumulele iy'cathulo ngishayiseke iy'cathulo. Le ndoda Yabo usitayela babe. Angithi nje manje qeda ukutshela ukuthi nje manje qeda ukutshela ukuthi afuni ukuthi senze manje sikhwishi la. Letha lezi cathulo mfethu. Lento ngisaza Angithi abonanga, angithi abonanga. Indoda sasha ngenkwahla emehlweni. Dinga inkwahla. Babo kanjani? Ngisondele. Xa siyadlala la wena, ungathi udlala amadayisi. Hey, hey, ngizosondela futhi sekhumula amateki. Kodwa bafethu ayithenge izwe Khumula amateki, uzosuke ukhumule nojingo bathi asifana. Ukuthi abantu baphuzile la. Sek. Sheshe baba, mina ngigqoke lezi slip zakho. Eh bazami ezicathulo ngathi angimali yami. Eh, wena ucanga siyadlala wena, eh. Shase nezicathulo la, bawuzogqoka. Utshela eh baba uyathimela. Aseka. Hey, weshe. Hey, cabangigoloza. Manje indaba wayivalela kulamalanga. Ngizophuma ngithi ngiyaphi kodwa. Uzophuma uthi uze kimi nje. Ngizokwenzani kuwe? Uzokhuluma nami. Ngizothini kuwe? Phela ngeke mina ngibhoreke ukhona. Ngisumngane wakho phela mina. Oh, Eh, awusumngane nami kodwa uyenye into nami angithi. ngiyenye into. Ehhe. Ungichazele yini yona leyo nto leyo? Hayi asiyeke le ndaba. Asikwazi. Injani ingane yami? Ingane yakho? Ehhe. Hayibo. Ngizela ngendaba zengane la mfethu. Hayi bo. Asiphume nje lapho. Asikwazi ukungaphumi lapho. Asiphume lapho ngithi mina ngiyakutshela ukuthi angizela ngendaba zengane. Oh, Into engizela ngifuna ngizokutshela ukuthi ngiyaxolisa mfethu. uxolisani manje? Ngiyaxolisa mfethu yabo manje. Ngiyayisola. Isenzo sami ngisenzile. Hayi bo. Ngilalele. Ingane yakho. Gcine ngiyikhiphile mfethu. Ngiyayisola mfethu khuleka. Bemanje siyakhuluma angikho right. Angikho right ngempela. Serious? Yes, ngiyaxolisa. Uxolisani? Ngiyaxolisa khuleka. Uxolisa ukuthi ukhiphe ingane noma uxolisani? Ngixola ukuthi ngixolisa ukuthi ngikhiphe ingane. Yini ndaba sinothi ungenza isilima? Ukwenza isilima ngani khuleka? Ungenza isilima eyi mina phela kade ngaqala ukuncenga ukuthi le ngane ungayikhiphi kodwa wena manje usufika untshe ukuthi usuyikhiphile ingane. Ngiyaxolisa nje khulekani. Uyaqhubeka uyaxolisa. Ukuxolisa kwakho koyibuyisa le ngane Ngakutshela ukuthi usuyikhiphile. ingane angiyidingi kodwa. Sinothi ukuphi unembeza? Ukuphi unembeza? Le ngane oyikhiphile ibinaliphi icala? Ibikone ingane. Ungayidingi. Ungayidingi. Yazi into ebuhlungu kuyona yonke le nto le. Into ebuhlungu ukuthi mina ngikuncengile isikhathi eside futhi ngikuncenge ngithi cela ungayikhiphi ingane. Isho okukhulu kimi. Wase wenzani? Wakhetha ukungihamba, lalela ngikhuluma. Wakhetha ukungihamba ngemuva. Yini yini inkinga yakho? Wena ngiyaxolisa. Kanti kumele ngize ngikhombise kuphi ukuyisola ngoba ngiyasho ukuthi ngiyayisola kwimali. Yazi kade ngangazi ukuthi intombazane engasile kahle ekhanda isangana. Angicabanga kodwa ukuthi ngenza lento oyenzile. Kodwa khona kanti sekumayelana namagama washoyo. Ngiyakhombisa ukuyisola la kuwe wena wenzani? Ikuphi inkinga yakho Sinothi? Inkinga yami ngani? Le Wena nto ngabe yenzile uyabonga mayelana ukuthi nami. ngizile ngazoxolisa kuwe kube ngivele ngathula. Uzile wazoxolisa. Eh nangu nje ngiyaxolisa manje ayithoba. ayithoba. Nokuxolisa kwakho. Mina nginendaba nokuxolisa kwakho nginendaba nale ngane oyikhiphile. Uxolisa kwakho anginendaba. Eyinye ingane nje usangathiwa nomunye umuntu. Kuyacaca wazi le ngane kimi kusho ukuthini. Khuleka ngiyaxolisa. Yazi ngiyaxolisa ngempela. Yazi ngoba ngesikhathi usungitshela wena ukuthi ukhulelwe kimi kwavuka eminye imizwa. Kwavuka ngase sengiqala ukukuthanda futhi sengiqala phansi ngikuthanda. Kodwa wena lento oseyenzile sikhombisa ukuthi cha umuntu ongahluzile kahle ekhanda uyasangana kahle kahle. Yazi yini Sinothi? Cela uphume. Angikwazi khuleka ngiphuma ngixolisa. Cela uphume. Khuleka ngiyaxolisa. Yazi yini usuka namhlanje delete inamba yami efonini yakho uyiblocke noma uma ungakwenzi lokho ngizokwenza mina sacela usukume uhambe Sinothi. Ngiyaxolisa. Manje njani uyangixolela noma eish Andile ngiyakuxolela kodwa ungaphinde wenze lento yakho oyenzile. eish ngempela. Ngempela ungaphindi. Awusmile phela. Hayi. Eish, Ngiyabonga. Nami ngeke ngiphinde vele ngiyenze into engenzi. Nawe uyazi angisisona isilwane angithi. Waphinda? Ngaphinda. Ah, eish ngeke ngiphinde. Eh eh wayiphinda. Ah ngeke ngiphinde serious. Ngiyakuthanda ngithi uyazi. Ngempela. Andile ngiyazi ukuthi uyangithanda. Eh. Kodwa waphinda wenza lento. Lokho akwenzile kwakuyiphutha nawe wabona ukuthi kwakuyiphutha. Ubani? Eish, Yazi ngizwe kusipho ukhona afethu eish akekho usipho. simfasele iy'nhlaka ukuthi eyi oh vele usipho ujwayele ukuya mfethu ngoba hhayi Akekho mfethu usipho. Eish. Nawe iphosa kimi baba kwenze njani? Ngiyabona mase uqala uzongidakelwa-ke. Ungangkhombi, ungangkhombi-ke. Ungangkhombi mina baba. Ungangongeli. Alright. Ungangongeli. Musa ukungikhomba. Mina musa ukungongela. Musa ayi baba. musa Thanda ukulokhu- singaphili. Musa ulokhu Andile mfethu coma ngenzi slim. Nithathe kanjani icathulo zantando? Ungangenzi ungangenzi slim. Ungangenzi slim. Nithathe kanjani icathulo zantando? Iy'cathulo zantando uyibone efakeni. Ayifakanga nguwe kodwa Uyibone efaka usipho iy'cathulo zantando. usipha akayifakanga uwe kayifakanga. Eh, Xolani hamba noba. Xolani ahlala. Xolani hamba noba. Uhamba Hamba noba nathi Xolani Xolani. phela angeni bahlanganephi nalowo ntando wakho angeni. Angeni. Awungene kanjani ngoba nawe uhamba naye Xolani. Awungene kanjani ngoba nawe uhamba Mina naye nawe Xolani. nawe la ngija manje. Uyaphuma nje manje sipho ngazi ngazi ngani ukuthi wenzani Xolani lapha akhona. Benosipho ngazi ngani wenzani mina. Wazi ngani? Wazi ngani? Angithi vele wena uhlezi la endlini awuboni lutho ukuthi yini abayenzayo. Uhlezi Why uyidlalela la mina endlini. kuyicathulo zami why Angithi ngoba uyazi nawe ukuthi yindaba ukuze beyithathe icathulo. Angithi ngoba uyazi. Shuthi mina ngiyisilima inkosi impela ngiyisilima. Ngicabanga lento le ngicabanga ngiyisilima mina. Angisisona isilima andi angisisona. Pho icathulo zantanto ifike kanjani? Angeni mina Zifike kanjani uXolani? Zifike kanjani? Hayi angazi igqoke yimi ngiyaqala njengamanje kuba inkinga yakho ukuthi la usuhlukene mntwana usuhle ungene ngabi le icathulo eqeda kuphuma la ungene ngabi Angithi ungithembisile wathi ngene izinto menze Angene mina la Pho manje icathulo zakhe ifika kanjani? Lana Angene zifika kanjani? ubone kimi icathulo. Angiyibonanga kodwa ifika kanjani la? Khuluma manje siyaxolelana uhlanya kwakho njengamanje. Mina ngene ngapha Yazini anti ayisekho into engizoyikhuluma nayo yazani. Ngiyahamba mina ngizophinda lesangalela la ngoba kuyimanje kuqhubeka ngikwenza isilima. Ngeke ngize ngihlale la mina ngilalelani namanga akho. Ngeke. Hawu. Wakhona ungilaleli la. Uma ukuthi wena uthola ukuthi mina kuyo yonke lento angingeni ngizokwenza njani ekugcineni? Angazi kuzobonakala usenze njani. Wena- Ngoba manje wena- ngifuna ukuhamba la. wena Angifuni njengamanje ukukhuluma obonje ngendaba ukuthi eyodwa. Ngifuna ukuhamba manje anti ngeke. Ngeke Andile, ngeke. Andile ngeke. Yabo uma ngitshela iqiniso ngizokuxolela kodwa manje ngisilima ngitshela amanga. Amanga la Uqiniselana ndaba ngihleli nawe mina la. Ngihleli nawe mina la. Angiyeni uyicathula uphumile efake icathulo angiyeni. Umzungifaka phela angiyeni. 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 Ngeke ukuthi nenzani ngesikhathi. Kanti wena wazi ukuthi ngento encane kanti. Ngeke, ngeke. Wena wazi ukuthi ngento Andile encane. ngeke. Hayi mina khona ngikayi namhlanje. Ongeka. Ngisabo usuphinda lento yakho usufuna ungishaya futhi. Ngiyalesha, alesha into ngasilana nje. Pho yini ungafuni ungiyeka? Ngeke ngihambe ngekhaya, ngeke ngihambe ngekhaya. Hayi ke. Ngeke ngihlale la mina nawe. Angeke. Ongeka ke. Ongeka. Isiphi? Sure boy. Ngifikile indoda ngangakuthola kukufe. Abe ngisazokujiya la futhi sithawu ukukhala ngani. Indoda ngeze ngathola ngisho u-Andile. U-Andile futhi umfana wakini. Ya. Ngihleli naleya ntombazane sayibona le. Eh. Ya uma ngihleli ndoda ngigqoke icathulo lezi bese ngiyikhumulile sengiyishiyile futhi. Ende futhi mfethu ha. Angazi kodwa ngoba izinto ezibese kuze ngathi ngishiye intanga. Ngase intanga. Ubani sa? Lengane lena seyidonsela ifoni. Emfundo lengane le kumele size u-one kuyo namhlanje phela le ngane kumele silethe imali yethu. Namhlanje. Namhlanje le ngane silethe imali yethu phela. Ya, Yabuyisa vele ifoni. yize sayikala. Vele sayikala sigcwele. Sigcwele. Ekusesondela lana ngithi uyazi ukuthi asikoleta. Iphi imali yethu? Uthave khuluma nobaba nje. Thatha futhi uvume ukuthi nguwe ehlweni ngakhuluma nawe. Sathi ngalo achuze wakho. Hayi cha phela uPretty Achuze macala wakho ungazosiphaphela. Phendula. Imali yethu. Wena xa ngisiyadlala bola wena. Xa udlala amadayisi asiphume. Kodwa nawe thina izingwe uzothenga ifoni lamaphaka. Uzatha amaphaka. Yebo sana. Sibona abangani bakho. Singafutha amaphaka. Sibona abangani bakho. Lalela. Wena ubuyithi vulo ndaba yezo. Indaba izogcina la. Khona la. Ungalokhu uhlahlameza athi Pakistan show story imali yethu. Imali yethu uyimisele ngoyiletha nini? Satshela ngolesihlanu khathi sifike lapha. Namhlanje lesinani. Hayi bo, wazi amadayisi. Cathi usile, cathi usile. Vele senze lento esidinga. Lokhu uza lo achuze wakho ngisakutshela ukuthi uma sizokhuluma nawe ungamlethi. Phela uPretty ngeke azaze ngani mina nobabili. Uset, ekuseni imali. Vaya, vaya, vaya ungabheki ngisho emuva, vaya. Vaya. Indaba igcine la. Wena imali yethu, noma lokho sikwenze kumngane wakho sikwenze kuwe Futhi futhi. ngiyasebenza kanje, ngisebenza lesi. Iphi ifoni yethu, asibambe iphi ifoni yethu. Angithi angithi abuke ukuthi sijwayela. Ufuna ukuhambela kuphi ngoba sondela la uzama ukwenza, uzama ukubaleka, uzama ukubaleka, uhambe uya. Eh, wozana. Dlala la. Ngithi uyacatha udlala amadayisi. Awu xa sodlala la. Hey, hey. Xa sodlala la. Awuzongiphilisa kabuhlungu akhona sisese. Akekho phela umuntu ophila kabuhlungu njengami. Kumanje ngiseyinkingeni. Awuzongiphilisa kabuhlungu kakhulu. Awuzongiphilisa kabuhlungu mntana omuntu esisese. I've been watching you for some time. Can't stop staring at those ocean eyes. Burning cities and napalm skies. 15 flares inside those ocean eyes. Your ocean eyes on fire. You really know how to make me cry when you give me those ocean eyes. I'm scared. Never falling from quite this high, falling into your ocean eyes. Those ocean eyes. I've been walking through a world gone blind. Can't stop thinking of your diamond mind. Careful creature made friends with time. He left her lonely with the diamond mine. And those ocean eyes on fire. You really know how to make me cry when you give me those ocean eyes. I'm scared. Never falling from quite this high, falling into your ocean eyes. Those ocean eyes. Yini? Kwenzenjani? Angazi asanda ngaqala ngathi. Hayibo. Kwenzenjani? Khuluma nami. Hayibo, uPresi ngoba uhambe naye. Kanti uPresi akaze nafike la ekhaya. Hayibo, ungitshelani? Angazi akaze ufike la ekhaya nje uhambe nawe. Angazi ngizokuchazela kanjani. Nami angimazi uPresi kuphi. Kanti nihambelana nashonaphi nini? Sesiphuma nje sihamba sixoxe. Angazi sengichaze ngithini. Ungahamba nengane kama uphinde ungabuyi nawe uzongitshela lento ongitshela yona. Awungibona nje ngikhaya ngiqhumisa ngomunye ugesi wempama. Angazi ukuthi ngizokuchazela ngithini. Ngiyamjida ngumsindo kumele ngane sibonke ukuthi phela ngisindo ukuthi yazi ngomisa kanjani into ayenzani. Alo nje siyahlala. Ngoba benoxola nje bethu athi angikho ngithi ngiyangena bethu ayibo qumililo ngapha nangapha uma ngithi ngiyabheka ayibo. Yazi nami ngiyezwa nje bangena kukhona intombazane ekhala. Ngenxa yefoni bebazokuvimba bona abantu. Usuyasangana nje. Ngisho ke mina ngiyasangana baba. Ya ngikhuluma nawe. Ekuseni ntwana ungazongijwayela baba. Yebo musukusidaka mususidakela wena wena mususidakela wena. Yini lento eniyenza ngenxa yefoni ngenxa yefoni ngaze Imali yami. Hayi mususidakela wena. Imali yami la. Ngefoni. Awukuzomela uyidedele le ntombazane. Okay, yabona nje manje uyangiphatha. Yazi ne baba le kanje Futhi idedele noma ungiphatha la idedele. ekhaya, la ekhaya, isekhaya la uzongiphatha ekhaya. Ngiyakutshela. Yazi indaba inkinga. Kahle kahle we baba. Asisakhulumi la sikhulume nje njengomndeni. Bezomndeni zamasiba, bezomndeni zamasiba. Awuthathe awuthathe le ngane Ungena emlonyeni, ungena emlonyeni. Ungena Wena ubona ukuthi emlonyeni. uyachaza nje lento oyenzayo, ubona ukuthi uyachaza. I-right. Awume wena, yazi. Uhlengise lesigqoko osigqokile, uhlengise lesigqoko esigqoko. Ayikho enye indlela obongayithola ukuthi uthole imali yakho kunokuthi umthumbe. Musane ngijwayela baba, ngisumngani wenu. Hayi noma noma ungakhuluma uzogcine kodwa amasimba lawa owenzayo, amasimba lawa owenzayo. Mina ngizofuna imali yami la, nicabi mina ngiyadlala la. Uzofuna imali yakho yamasimba wena yini? Hawu. Uyasangana igqoko igqokile wena sizakuhlangela igqoko igqokile. Siyathumba namanje. Yazi yeba. Ngiyenzela kanje uzothatha ingane yabantu ingane yabantu iyise kubo. Hey baba, awuzongithula isiqo. Ngiyakutshela uzothatha ingane yabantu iyise kubo wena manje. Hayi, akacabe baba, angidlali nomasigcozi la. Awudlali Imali masigcozi, yakho. yazi- Lengane yathatha ifoni. Sizobona, sinayo le ngane. Hawu, xa usozwa ngabo wena. Angizophathwa yini? Lengane le Hayi futhi ngani ngazi ngiyezwa ukuthi uyabamba. Wena kahle wena usuyasiphatha wena. Wena Wena chisbon wesizwe. Ayikho enye indlela ebengingayenza ukuthi ngithole imali. Hawu nangithembile wethu please. Cha ngiphoxile. Yabona ukuthi isikweletu namali Ye matu, le ngane le nithumbile la, le foni yajoda yini nonkanyiso, yajoda yini nonkanyiso le usitshela Saphela isizwe, ufike sakudlala ucothoza, ufike njengesela unyelele, saphela ngempela sibhekile, isibhaxu usishiswe bahayiza, ezithandeni zabo wazidapela balile, ubabhonye waqeda wabhonga, ufike kuhlekwa kwalile, udle famuka wadla silanga, silale savuka zisageleza. Usishiye sikhexile siyavuka, usishiye engeqiwa ntwala, maluju maluju, sekwanele manje, ugahle kwezakala, sekwanele ubugebengu, kwanele mhlukumezo abancane nabadala, kwanele mhlukumezo besifazane, nabesilisa bakuphethe bo. Behla kanjani kuwe okade ushisa isibhaxu, behla kanjani kuwe mgqikezi ndini, ulala kanjani udayise izinto zokwebiwa, nawe uhulumeni awusasisiza. Indaba yethu uyishaya indiva, sekwanele ngempela, ufuna ukubona izwe liphela. Oh Nkosi, sikelela nakho sibulawa udubo. Ngozama siyophumelela.